Mayeqhamuka bayathuka ngephimbo lakhe limtoti akadinge kuqhathaniswa. Okwakho-ke ukuthi uthathe ubeke emqondweni uqhathanise ngoba ubhala ngezimo ey'hlukahlukene ezenzeka ngaphansi kwethu kwezethu iy'mpilo. Iphimbo lakhe nekhono lakhe kufana nomphefumulo, oxygen okuyiyona esiphilisayo ngoba iphimbo lakho mfowethu lijule kakhulu. Ngale nkondlo like ngithena ngilobe, angifuni ukuthi phezu kwesakhe isithombe kuze kubhalwe rest in peace kuma bengikulobela inkondlo. Kungani pho nina-ke nimnathela kuze nimvume? Ngithi-ke sizokhumbula eminyakeni eyadlule mhla kuhlanganisa ifindo kasofa silahlane phakathi kwepeni nephepha iy'thandana ey'nkulu. Uma ngikhumbula kahle umfundisi lowo mshado-ke kwakulinda okuhle wakwaMaphumulo eMthandeni. Ngithi-ke lolo thando-ke lokhu laba khona kuze kube namhlanje. Loya mfundisi cha wayebusisekile inkosi ngoba lowa mshado kuze kube namhlanje lutho ukuhlukaniseka lezi ayithandane lokhu eyibambene. Yazi ngephimbo lakhe ulokhu ebhalile, ulokhu eculile. Yazi kuningi kakhulu mfethu osokwenze ey'mpilweni zethu. Ngakho-ke nami ngithaka ngiphakame ngikuvume usaphila ngoba maningi amagalelo osuwenzile ey'mpilweni zethu, singabala kuze kushone ilanga. Wena-ke ngephimbo lakho ududuza iy'nhliziyo zabalimeleyo egameni lothando. Wena-ke ngephimbo lakho uvuselela imiphefumulo esilahle ithemba kwampilo. Kodwa-ke konke lokho awakuvuma abanye babo ngoba wena kuningi osudlule kukhona, kuningi wasufuna ukudla inyama eningi, ukuba nemali eningi. Kodwa-ke lokhu bekushalazelile umculo wakho ey'nkundleni zokuxhumana abawudlalile, balokhu bekuphuma ngemlomo bethi uyinkunzi. Kungani phona singenzi ngezenzo sikukhuluma kakhulu emlonyeni? Ngoba cha, ama-award ufunze ngabe lokhu ukuqoqile. Mina ngiyakufisela ngathi ngalokhu kukhanyile ngoba lokho onakho osukuzuzile ngomculo wakho kuncane kakhulu mfethu, kuningi osamele ukuzuzile. Kwahlabisa-ke ngithena ngiphakame ngivume ikhono lakho usaphila. Wena kuningi osukwenzile ngabala kuze kushone ilanga. Ngiyakhumbula usafuna ukuba usibara, ngazi noma wagcina uphumelelile. Kodwa-ke egameni lothando-ke hhayi ngoba ngifanga ngibonga ukuthi nje ngitholile elinye ithuba lokuthi ngifakaze ngembongi yaseNhlwathi. Usungikhonzele bafwenu usubaxoxele.